Sanibonani emakhaya ngamakhaya lapho nilalele khona leli phimbo elinibingelelayo. Ukhanyisile intombi yamanyanda. Ngiyabonga kakhulu ngokungena ekhasini lami. Ngicela ningisaphothe bandla ngokuthi ni-like, ni-comment bese na-subscribe kulo lona leli khasi ukuze lizokhula nithole sihamba phambili njalo. Nantu udaba olusey'thebeni, i-DA isiqalile bakuthi iyalungisa, isiqalile yenza i-Operation Dudula, Operation Khuculula, iqalile iyagqilaza lento. Isifake uMinister of Mineral Resources and Energy, uGwente Mantashe izinyawo. Ugxothiwe utata uGwente Nganzakwethu ugxothiwe ngezinsolo zokukhwabanisa izimali. Ithi i-DA uGwente Mantashe makakhishwe esikhundleni sobuminista. U-President akangenelele. He must remove uGwente ngokushesha. Ziyakhala Nganzakwethu, ikhala impela-ke manje. Ifika nje i-DA iyagxotha kwasani. Baningi abasazophuma. Ngilibeka lana udaba lwanamhlanje. Asihlangane kolulandelayo. Nisale kahle.